uzehlule izitha zami zithi wena ngale ngoba nginamandla uzehlule izitha zami zithi wena ngale ngoba nginamandla ngiyakutanda sanga sami ngiyakutanda sanga sami sizokude nawe sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi nabathandi bomculo nje wonkana noma ngabe yimuphi umculo lo obingelelayo ke uMashephisi umfana waphansi le empangeni endaweni yasendaba yakhe esigodini sakwaNjakazane. Bafowethu lapha phambi kwenu namhlanje ngokuyithoba nangenkulu inhlonipho ngithi kini ngizonithulela nanzi isinge track kaMashephisi. Ngoba ngizonithulela isinge track kaMashephisi ngizocela bafowethu imbono yenu novo lwenu into ezongisa phambili. Angizokwanda bafowethu kakhulu njengamanje ngoba kuthi sengi-track kodwa ukuthi makuhamba mase i-album izophuma kungekudala sukela manje. Kodwa ngicela nje ukuthi ngizwe ngani ukuthi uvo lwenu nembono yenu ezongakha hhayi ngenhlamba. Ngiyanicela-ke bafowethu ukuthi-ke ningisapothe kulesi singi-track ngizwe ngani ukuthi-ke nithini. Ngiyabonga. Uthi